intombazane bizoshada no-AJ. Umshado wabo uhlukanise namhlanje. Lokho esikubiza ngesiphetho ngize lapho kuzoqeda ngo-AJ. uNkulunkulu uqobo lwakhe unqume ukungisiza. Ngaphandle kwalokho ngabe umfazi ka-AJ akabalekanga. Kwenzeke kanjani ukuthi ashayisane nemoto yami? Asambe Kishota Hakida zilungiselele ukulibamba leli thuba. Antara kunento eyodwa engakwazi ukuyikhipha emqondweni nami kusukela izolo. Umama unikeza ulila bonke osara bakho. Kuyinto engazakali ngempela ucabanga ngomunye umuntu esikhundleni sakho. Futhi wena ophethe konke lokho. Ulila ngempela. Bathole kanjani labo Sara? Kungani ulila ngempela ebuye kulendlu? Kuyinto enzeke ngephutha. Wena ohlele konke lokho. Ngidinga impendulo Antara. Ngidinga impendulo. Nakuba ngekho ubudlelwane phakathi kwami noLila. Kungani silokhu sihlangana ngokuphinda-phindiwe? Ma'am, ngifuna imbiko kaNkosazane Lila. Angihambisela le prescription lab. Lungile manje khokhelwana kanjani? Ufika ukhokhe lab, ulethe islip lapha. Imiphumela izolandwa lana. Kulungile. Ma'am ngakubuza ukuthile. Kwenzakaleni kuNkosazane uLila vele? Siyakwazi mase kubuya imiphumela. Ha, kulungile. Ake ngiqale ngiqonde ukuthi kwenzakaleni ngawe. Ngizokutshela ukuthi uba udinga ukwazi ukuthini. Yebo. Sawubona, umkhwekazi ka-AJ. Kwenze njani? Kungani ungishayela ucingo? Ngabe ungikhumbula? Yebo, yonke into ihamba ngendlela osho ngayo. Icebo lakho lahamba ngendlela. Angikaze ngijabule kanje. Kungekudala nje uLila wami uzobe sesendlini yakaJahagide umalokazana. Uyazi ukuthini kuyimanje? Sengiyazizwa nje ingoma zomshado ikhala emahlebeni nami. Ngijabule ngalokho. Lalela. Noma ngabe kwenzakalani lo mshado mele wenzeke. Selenzekile iphutha elodwa lokho kwanele. Mnumzane, awungitshele njengamanje yini okufanele siyenze? Yini mina ngizokwenza ukulandela nje yonke imiyalo yakho ngitshela yona. Usuqedile, Ingabe kufanele ngikhulume ke manje? Ngitsheleke, indodakazi kaBali. Indodakazi yami. Indodakazi kaBani eshadayo? Ngiyami. Ubani uzothola imali? Indodakazi yami uLila. Manje lalela ngokukhulu ukucophelela kuyonke into engizoyisho. Angikwazi ukubana ngiphathe yonke lento yomshado kaAJ noLila ngingedwa. Kuzodinga ukubana ufake isandla kuyonke lento. Wena kuzosawubona ukuthi wenza kanjani uzothola ubuhlobo obuhleke nathi kithi namaJahagide girls. Awusho. Mina yini okufanele ngiyenze njengamanje? Ingabe kufanele ngigulise futhi? Awuzama ukusebenzisa ubuchopho bakho nawe. Ucabange njengomuntu nje ophilayo. Kanti inkinga yakho yini kahle kahle? Angenza lokho nje. Lalela. Awukusebenzisa ingqondo nje kanye empilweni yakho. Uyangizwa? Inkinga ukuthi angazi mina ukuthi ngenze njani ingakho Yebo, khuluma ngikuzwa, yebo. Ayi lo mfana. Ngempela yini okumele ngiyenze ukuze ngiqinise ubuhlobo bami nabakaJahagide? Inkosi yami ngiphi ingqondo? Yini okumele ngiyenze ukuze ingqondo yami isebenze? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.